NgokaMateyu 10, uJesu uthuma abapostoli bakhe abayi-12. Wayesebabize abafundi bakhe abayi-12 wabanika amandla phezu kwawomoya abangcolileyo ukuba babakhiphe, nowokuphulukisa izifo zonke nokugula konke. Amagama abapostoli abayi-12 yilawa: owokuqala nguSimoni othiwa uPetro, no-Andreya umfowabo, noJakobe uZebedewu, noJohane umfowabo, noFiliphu noBartholomewu, noTomasi noMatewu umthelisi, noJakobe u-Alifewu, noThadewu, noSimoni umKhanani, noJuda Iskariyothi owamkhaphelayo. Laba abayi-12 uJesu wabathuma, wabayala wathi, "Ningayi ngendlela yabeZizwe, ningangeni emizini yamaSamariya, kodwa yanini kakhulu ezimvini ezilahlekileyo zendlu ka-Israyeli. Ekuhambeni kwenu shumayelani nithi, umbuso wezulu ususondele. Phulukisani abagulayo, nivuse abafileyo, nihlambulule abanochoko, nikhiphe amadimoni. Namukeliswe ngesihle, yiphani ngesihle. Ningaphathi igolide nasiliva nathusi emxhakeni yenu, nasikhwama sendlela, namabhantshi amabili, nazicathulo, naludondolo, ngokuba isisebenzi sifanele ukudla kwaso. Namuphi umuzi noma umuzana eniyakungena kuwo, cingani okufaneleyo kuwo, nihlale khona nize nimuke. Ekungeneni kwenu endlini niyibingelele. Uma indlu ifanele, ukuthula kwenu makuze phezu kwayo, kodwa uma ingafanele, ukuthula kwenu makubuyele kini. Yilowo nalowo ongayikonamukela angawezwa amazwi enu anothi niphuma kuleyo ndlu noma kulowo muzi, nivuthulule uthuli ezinyaweni zenu. Ngiqinisile ngithi kini, kuyakuba ngcono ezweni laseSodoma naseGomora ngosuku lokwahlulelwa kunakulowo muzi. Bheka, ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho-ke hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Kepha xwayani abantu ngokuba bayakunikhaphela emiphakathini banishaye emasinagogeni abo. Niyakuyiswa ngaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami, kube ngubufakazi kubo nakwabeZizwe. Kepha kuyakuthi nxa benikhaphela, ningakhathazeki ngokuthi niyakukhuluma kanjani nokuthi niyakuthini, ngokuba niyakuphiwa ngaso leso sikhathi eniyakukhuluma. Ngokuba akuyinina enikhulumayo, kodwa uMoya kaYihlo okhuluma kini. Kepha umuntu uyakukhaphela umfowabo ekufeni, noyise umntanakhe. Abantwana bayakuvukela abazali babo, bababulale. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni, lowo uyakusindiswa. Nxa benizingela komunye umuzi, anobalekela komunye, ngokuba ngiqinisile ngithi kini, aniyikuqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki iNdodana yoMuntu. Umfundi kaphezu komfundisi, nenceku kayiphezu kwenkosi yayo. Kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe, inceku ibe njengenkosi yayo. Uma bebizile umninindlu ukuthi ubhulazabhule kakhulu abendlu yakhe. Ngakho-ke ningesabi ukuba akukho kusitshekelweyo okungayakwambulwa, nokufihliweyo okungayakwaziwa. Lokhu enginitshela khona ebumnyameni, kukhulumeni ekukhanyeni, nalokhu enikuzwayo endlebeni, kushumayeleni phezu kwezindlu. Ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa umphefumulo nomzimba esihogweni. Akuthengwa yini imizwilili emibili ngendibilishi na? Kepha akuyikuwa phansi namunye kuyo ngaphandle kukaYihlo. Kodwa kini zibaliwe nezinwele zonke zekhanda lenu. Ngakho maningesabi, nina niyakudlula imizwilili eminingi. Ngalokho-ke
Yilowo nalowo oyakungivuma phambi kwabantu, nami ngiyakumvuma phambi kwaBaba osezulwini. Kepha lowo ongiphika phambi kwabantu, nami ngiyakumphika phambi kukaBaba osezulwini. Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula, kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala, nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Othanda uyise nonina kunami kangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele. Nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. Onamukela nina uyangamukela nami, ongamukela mina uyamamukela ongithumileyo. Owamukela umprofethi ngegama lomprofethi uyakuzuza umvuzo womprofethi, nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo wolungileyo. Yilowo nalowo uyakuphuzisa abe munye kulaba abancinyane, ngisho inkezo eyodwa yamanzi aqandayo ngegama lomfundi. Ngiqinisile ngithi kini, kasoze alahlekelwa umvuzo wakhe.